Ngiyabonga sithando sami. Ngibongani manje baba? Nje ngaleli thuba nginikeza lona baby. Lokhu ngithi nje ngibezelele. Ngoba nginalutho baby, but hleli nawe sithando sami. No, khululeka sithando sami, ngiyakuthanda nami. And ngifisa ukuba nawe impilo yami yonke baby, yezwa? Yonke. And ngiyabona okwamanje sithandwa sami ukuthi amandla awukabunawo, awukahlanganisi, kodwa ngiyazi ukuthi uma sekuhlangene nawo wena uzongishada. Kodwa sithando sami, you have no idea ukuthi lawo mazwi wakhulumayo angenza ngizizwe kanjani sithando sami. Ngiyakhona ngiyavuma baby. Bakhona sebesikile inhliziyo yami. But ngiyathembisa. Ngikuthanda ngayo yonke le mihla yethu. Ngicela elinye ithuba, ngicela ungibeke. Ngikhathele manje. Ngikhathele ngempela kakhulu kakhulu kakhulu. Sengibekezele kwanela. Kwanele. I don't understand. What you trying to tell me? Sithando sami, ngiyakuthanda futhi ngenhliziyo yami. Nami ngiyakuthanda nje babe, futhi ngihlale ngikuthanda. Ngicela ungilinde khulume ngiqede. Ngizama ukusho la ukuthi ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke, kodwa manje sengibona ukuthi hayi into engiyibekezelele. Ngicela sihlukane mina nawe. Ah, sithando sami, awukwazi ukuyenza leyo nto. Sithando sami ngiyaxolisa kodwa ngeke sisakwazi ukuqhubeka mina nawe. Awu, babe, awukwazi. Ngicela ungangithinti.